Imini yeSabatha mayibenhle kwabangcwele. Namuhla inkonzo yeSabatha sizoyiphathela ngumfundisi uSD Nduli weNazareth Baptist Church eBuhleni ethempelini lasemseni yenkandla ngaphansi kobuholi benkosi ukukhanya kwelanga Phinda abalalele lenkonzo ngalolu suku lweSabatha. Ma-Afrika amahle ngithunywe inkosi yamaNazaretha ukuba ke ngethule lenkonzo. Ngicela ke sedlule encwadini kaJoshua yama-24 ivesi le-15. Uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani eniya kumkhonza, noma onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo besengaphesheya komfula, noma onkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo. Kepha mina nendlu yami ngiyakumkhonza uJehova. Amen. Sonke thina abantu abasaphila lapha emhlabeni kuye kube nethuba lokuthi ke sithandaze. Kuye kwehlukeke indlela esithandaza ngazo. Kuye ngokuthi umuntu umthandazo wakhe ubhekisa kuphi. Sithi masithandaza ke sicela ukuthi uNkulunkulu asehlisele lokho esikufisayo. Ziningi izinto esiyicele. Sicela ukuthi uNkulunkulu asehlisele zona. Kodwa akeze ngaba khona umuntu oyecele ukuthi ngicela ukwehlelwa izinto ezimbi. Siyesicela okuhle nje kodwa ubone ngesinye isikhathi wehlelwa okubi. Umbuzo ke uthi lezi zinto ezimbi eyisehlelayo zisuke icelwe ubani? Yonke into esehlelayo emhlabeni wokwazi ukuthi inewelelayo. Mhla uzalwa wemukela ukuphila, wawusumukela newele lokuphila okukufa, ngelinye ilanga uzokufa. Uma ufikelwa ithuba lokujabula, wokwazi ukuthi newele lokujabula okudumala likhona eduze, ngelinye ilanga uyodumala, uyojabha, sekufike iwele lokujabula. Uma ufike lokuhleka, wokwazi ukuthi ngelinye ilanga uyofike lokukhala, ngoba ukukhala kuyiwele lokuhleka. Uma umuntu ehleka kwesinye isikhathi ejabule, weze akhale inyembezi, kuphume inyembezi emehlweni akhe. Kanjalo futhi noma umuntu ekhala kuphume inyembezi, ngoba lezi zinto zombili ingamawele. Uthi ke uShembe encwadini yokungcwaba uthi mhla efika lo muntu, mhla ezalwa lo muntu, sajabula saze sakhala inyembezi zenjabulo. Kodwa namhla lezo nyembezi seyiphenduke inyembezi zosizi, sekufike iwele eliwukufa.
manje ke uma lezi zinto zisehlela empilweni zithi mayifika kumuntu ifike ziyinyakazisa inhliziyo yakhe. Uma umuntu ekholwa ebese ehlelwa into embi emjabisayo iye inyakazisa inhliziyo yomuntu. Kwabanye abantu ke kunyakaze nokukholwa kwabo ebese luncipha ukholo lomuntu ngoba wehlelwe into embi. Yena ubeyitshela ukuthi kufanele ehlelwe into enhle. Uma ke sitshela ukuthi sifanele ukwehlelwa into enhle ngaso sonke isikhathi, ngabe sisenza iphutha elikhulu kakhulu, iphutha lokuzikhohlisa. Ngoba akuyi ukuhlala kunjalo. Akukhethi ukuthi umuntu okholwayo noma umuntu ongakholwa, noma umuntu omdala noma umuntu omncane, noma umuntu oyisicebi noma umuntu oyisichaka. Ngelinye ilanga kuyakwehlelo kubi, awehlelwa okuhle ngaso sonke isikhathi. Kuyakuthi ke makumehlela umuntu okubi, kuthi makuyinyakazisa inhliziyo yakhe, omunye ebese egcina esehlelwa ukukholwa, esehlelwa yithemba abe nalo uNkulunkulu, ebese ethi uNkulunkulu akasekho eduze kwami, uNkulunkulu akasangithandi. Uma uNkulunkulu bengithanda kungehlele kanjani okubi kangaka? Ngoba kuyenzeka ngesinye isikhathi wehlelwe into embi, ithi ngakakwehleli enhle kuphinde kwehle enye futhi embi. Umuntu ke bese eqala ke manje esengabaza akungabaza ukukholwa kwakhe, ebese emngabaza noNkulunkulu. Ngaleso sikhathi ke baye beqhamuke nabantu abaye bemiyalele indawo ezingcono ezingamsiza, ebese inhliziyo lapho engizosizakala khona. Ukholwa kwakhe bese kuyancipha, omunye kugcine kuphelile. Uthi ke uShembe esihlabelelweni samaNazaretha 105 ivesi lesine, uthi ukukholwa kuwe ukuvuma kwenhliziyo. Uma inhliziyo ingiphikisa ngovunyelwa ngubani? Ngoba uma umuntu ke eseficwe yithuba lokuthi siyamngabaza uNkulunkulu, noma ungafika uthini kuye akabe sakulalela, inhliziyo yakhe ayibisavuma. Noma ungathi uyamkhumbuza ukuthi uyakhumbula yini ukuthi ngelinye ilanga wehlelwa into enhle wena, wase usitshela ukuthi uNkulunkulu kwenzele into enhle, namhlanje usuthini? Ebese ethi awu kwakuyinhlanhla nje engangiyitholile ngalelo langa, angani nangu yana nosibanibani leyo nto yamehlela kodwa engakholwa, ngangehlelwe inhlanhla nje ngalelo langa. Kule ncwadi engiyifundile sithola lapha uJoshua ekhuluma nabantwana bakwaIsrayeli. Laba bantu babe ngabantu abanenhlanhla enkulu kakhulu. uNkulunkulu wayebathanda kakhulu, ebabiza ngabantwana bakhe. Wayebakhethile uNkulunkulu ukuthi uzokwakha ngabo isidleke lapho kuyozalelwa khona inkosi uJesu Kristu. Kodwa laba bantu bahlale bekukhohlwe lokhu ukuthi bayathandwa kakhulu uNkulunkulu. Ebese bemngabaza uNkulunkulu, baqale bahlubuke enhlizweni zabo. Njengoba sizwa lapha ke uJoshua ekhuluma nabo, ethi uma kukubi kini ukukhonza lo uNkulunkulu esimkhonzayo, khethani ke nina uNkulunkulu enizomkhonza nina. Wayesho ngoba kwase kufika ithuba lokuhlubuka kulaba bantu, base bemngabaza uNkulunkulu, sebemphika ngalesi sikhathi. Kwakuye kusuke umuntu oyedwa nje phakathi kwabo, athi niyabona yini ukuthi uNkulunkulu akasekho phakathi kwethu. Ebese kuba nento azoyikhomba, ethi maye khona lokhu nalokhu kwenzeke kanjani, kusehlele kanjani lokhu nalokhu ma uNkulunkulu esekhona phakathi kwethu. Lo muntu ofile ufe kanjani sinoNkulunkulu? Esho sengathi uma akukhona uNkulunkulu ukufa akube kusababikho. Babeshesha ukubona lapho kuhle khona. Uma beke bavelelwa nje into encane bese bekhomba kwenye indawo,
bethi buka laba yabantu ibona ke laba abantu abakhonza uNkulunkulu ophilayo njengoba uJoshua ethi kubo khethani ke uNkulunkulu enomkhonza nina usho ngoba baningi oNkulunkulu ziningi inhlobo zoNkulunkulu ezikhona abantu bake bakhombe netshe bethi uNkulunkulu wethu lo bese beguqa bakhuze ingcwele bababaze bethi nangu uNkulunkulu wethu osenzele izinto zonke sinazo uthi ke uJoshua kepha mina nendlu yami siyokhonza uNkulunkulu Jehova uNkulunkulu Jehova ke uyena umnini mandla wonke akanali iwele uyedwa baningi oNkulunkulu kodwa uJehova uyedwa umnini mandla wonke umdali wezulu nomhlaba uyeke lona esimkhonzayo uyena ke lona wathumela ushembe lapha emhlabeni wathi thina nango wethu umprofeti ozosihola asilethe kuyena abanye abantu baye bethi mabehlelwa into embi ebese bona ukuthi sengimdinga kakhulu ke manje uNkulunkulu ngoba sengihluphekile senginosizi khona umuntu makoti engake ngambona ngapha ngakithi wagana nje lo makoti intombi yomNazaretha wagana insizwa yomNazaretha kodwa lensizwa wayeyiganile kwakuyiyona yodwa eyayiyiNazaretha kubo abakubo bonke babengeyiwa amaNazaretha futhi nokukholwa lokhu kwaseNazaretha babengakuthandi base behlala ke laba bantu bobabili beduduzana behlupheka behleli nabantu abangakuthandi ukukholwa kwabo babe sebethola inganyana ezintathu zithe isencane nje lezi ingane nabo futhi babe sebancane nje wayeseyadlula emhlabeni umkhwenyana wayesesala umakoti wasala nalabantwanyana abancane phakathi kwaleli ikhaya labantu abangakuthandi lokukholwa kwabo bekungcono kusekhona umuntu wakubo laba bantu sengizoba njani ke mina sengisele ngedwa phakathi kwalaba bantu nalezi inganyana zami engazi nokuthi izokondliwa ubani wabe sekumphoqa lo makoti ukuthi fanele anyakaze enze imizamo yokukhulisa lezi ingane kukhona ukuhlupheka okuye ukuthi makufika kuwena kube isikhashana nje bese kuyadlula kodwa khona ukuhlupheka ukuthi makufika kuwe ufike kumile kungabe kusaba ukuhlupheka kube usizi kumile kube nezimpande bese ziyangena izimpande zalolu usizi zingene kuwe enyameni kuzwele zize ziyongena nje enhlizweni kwabanye abantu ufike zidla ukukholwa kwabo bese beyiphe ekukholweni kodwa lo makoti into engayibona ngaye waqina kakhulu ekukholweni uma ke esesosizini manje esegqoka ingubo ezimnyama ngangiye ngimbone etshethi igeja emasimini sekumphoqa ukuthi eyolima ukuze akhulise lezi ngane waye yahlabelela khona ihlabelelo saseNazaretha 99 esithi nganginobaba wami namhlanje angisenaye nganginomama wami namhlanje angisenaye sithi nganginomfowethu nganginodadewethu namhlanje angisenaye bese sithi nganginomyeni wami namhlanje angisenaye bese sithi njalo wena mhlaba uyabadingisa abaningi waye yahlabelele lehlabelelo lo makoti ehamba enqamule ebheke ensimini enengubo zakhe ezimnyama uyothi mesefikile ensimini ngimbuke lo muntu ngelusile ngiyumfana uyothi mayisesensimini yayikihlakazi ihlabelelo zawo lentokazi uma isifike ensimini icaphune lapha ku38 ithi ngiyohamba ngingedwa esigodini sosizi ithi ngiyongena ngingedwa nasethuneni lami ngiyobe ngingenabani ngiyosikhala ngingedwa isililo sami mina soni ithi ngiphe leso sibindi sentombi kaJafete icaphune nalapha ku184 ithi ngeza ngingedwa elizweni ithi ngangingaphethe lutho nasesandleni ngangingambethe lutho nasemzimbeni ngangingedwa naseswini sikamame ngangingenayo owesibili ithi ngiyolanywa izwi lakho icaphune nalapha ku70 ithi ngiyowela ngijabhile emfuleni waseyuzi uthi kodwa hawu ngaphesheya kwawo ngiyoyemukela injabulo ngiyoyenela intokozo yayihlabelela leyantokazi ngiyizwe ngesinye isikhathi icaphune naku19 ithi Thixo mkhululi khulula umoya wami ithi inhlangano yomubi angimemanga
kepha ngithe ngibona ngase ngiphakathi kwayo yayithi mayisihlabelela igeji lishaye ngapha lishaye ngapha ngibona ukuthi lo muntu uyayizwa lento yakhe ahlabelela ngayo usethembele kakhulu kuNkulunkulu wakhe ngoba uyabona ukuthi akekho omunye umuntu ongangiduduza ngaphandle kwaNkulunkulu wami ngoba uma umuntu enosizi noma uthi uyafika uthi uyamduduza uthi umuntu kaNkulunkulu kuzodlula uvela buze libe linye athi uzobe sevukile nomyeni wami uma sekudlula na athi uzobe sevukile nomntwana wami oshonile uma sekudlula na ebese uphelelwa amandla ebese ethi hayi usho ngoba ungabazi ubuhlungu obungiphethe usho ngoba wena kaze kukuvelele lokho na ungabusazi ukuthi kodwa uNkulunkulu wakhe umuntu uba nalo isu lokududuza umntwana wakhe noma kunjalo ngelinye ilanga ngisesitolo uma ngiqhuba inqola ngibheke la khokwa khona unomama lapha phambi kwami ongaba sezingeni lukamama ongizalayo uma ngibheka kubasket walo mama kukhona into ezimnandi nje uma yebona lo mama ukuthi ngiyambuka usethi ke ngiyodla nomkhulu ngithi mina niyobancisha inabazukulu uthe nawe umntana amabazukulu anginabo uthi abantu abambabe bantu aphakamisa iminwe akhombisa u4 athi badlula bonke mntanami awubese ngishona phansi sengifike lokudabuka athi umntanami angizange ngibagone uthi mntanami ogcina ngase ngethembile ngithi lona ke ngizomgona ngoba ngase ngiyiqedile inyanga ezu8 sengiphethe ka9 ngithi noma kanjani ngizomgona la uthi naye wadlula naye mntanami ngase ngisala nje uma ekhuluma le ndaba manje ngimbuke emehlweni ngiyambona uqinile ngithi mina wena mama uyakholwa yini uthi hawu ngiyakholwa mntanami uthi ngamukela mntanami ngamukela uthi mntanami ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ungibekele labantwana bami uthi mntanami ngiyothi ngingena ngokusine emasangweni sengifikile ekhaya uthi yodwa ngiyobe ngiyijahile uthi ngiyobe ngingenandaba nezulu ngingenandaba nesihoko ngiyobe ngijahile into yodwa ukubona abantu abami uthi ngiyazi mntanami ayothi mevuleka amasango bayogijima mntanami bangihlangabeze bafike bangizungeze ngapha nangapha waze walinganisa nangezandla bangizungeze ngapha nangapha mntanami uthi ngiyobe ngingasazi ukuthi ngiqukule muphi ngiheke muphi uthi mntanami ngiyobe sengilokhu ngithi hawu kanti wena wawumfana ngithi hawu kanti wena wawuyintombazana uthi ngoba mntanami abanye badlula bese ngamashule angizange ngibabone ukuthi bebeyini uthi kodwa ngalelo langa ngiyobe sengibabona ukuthi kanti lokho akumfana kanti lokho akuyintombazana uthi mntanami injabulo ngiyoba naye ngalelo langa iyokwedlula injabulo yabantu ebebe nabantwana lapha emhlabeni isonjalo incwadi yabaseRoma 8 uverse 35 ithi ubani ongasihlukanisa nothando lukaKristu na imana zonke izinto ezimbi ezehlela umuntu bese iqeda ukukholwa kuye ithi konke lokho akulutho ibisithi ku37 ithi kodwa akukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngaye owasithandayo bantwana abahle base-Afrika asikholelwa ukwehlelwa izinto ezinhle zodwa noma ngabe namhlanje uyancwaba ungaba isihlobo sakho ngaba umntanakho ungaba ubani kodwa uNkulunkulu nawe uNkulunkulu ukhona eduze kwakho wokwazi ukuthi uma semukeliswa kuhle siyamkhonza uma semukeliswa kubi siyamkhonza ngoba ungubaba wethu sengiyabonga abantwana abahle base-Afrika inkosi ibusiseni kuzwile amen